one day ekuseni kabha ngithi kungcono ngiyenze itiya mangithi pha ngeshukera ipherire and mangikhumbula kahle ngine appointment kadokotela ngigibele itaxi vele ngifike kadokotela udokotela avele angifaka umshini la esandleni abe busy vele apressa umshini after 5 minutes udokotela anitshela ukuthi bhuti askisi uneshukera emzimbeni ngizibuze ishukera emzimbeni njani manje ngisukume lapha embedeni ngithi please bhuti dokotela mina ishukera ingipherere endlini so angazi ukuthi ishukera uthi mina ngineshukera ishukera ibuyaphi udokotela wavele wathi bhuti kuneshukera yakudliwa kuneshukera ephatha abantu ishukera yakugula wena uneshukera yokugula navele nakhara batshela uNkulunkulu ukuthi please ngicela uniphorise kule shukera anifuni ishukera ngifuna ishukera yakudliwa ishukera ngifuni mara ngifuna yakudliwa kuphela hayi le yakugura udokotela waniduduza ngamagama wathi bhuti ungakhari bhuti baningi abantu bakuphira ngishukera so baningi kakhulu ungakhari ungakhathazeki hayi ngavele ngavuma vele ngenhloko ngabuyela ekhaya ngidangere ngikwatile ngikhathazekile mara kuzolunga